Ikusasa lakho lisezandleni zakho. Kwenzekwenzeke. Kwenzekwenzeke. Sabingelela Ningizimu Afrika. Ngiyathemba niyaphila. Nibingelela ulindo kuhle ngwakhumalo isibongo. Kwanongoma. Siphetheke uhlelo lakho olungqa phambili ke olithandayo. Kwenzeke podcast. Namhlanje siphetheke uhlelo lakho olusha. Siphethe lapha ke insizwa yale emkhomazi lapha ke usandile umuntu akakhuzwayo kanti ke insizwa ke lena ke eyaqala lapha ke iindustry ngonyaka lapha ke ka 2010 kuthe kusuka lapho ke insizwa yaqala ngomculo ke ibicula nomculo ikwaito hamsana ke nehouse kanjalo futhi yaqhubeka yangena kuma event organizer yaphinde futhi ke yangena lapha kwi acting futhi insizwa lena nje enamava maseza ke la kwi industry nje entertainment iyonkana kwezikaqedi isizungu yaphinde ke lensizwa ke ingoma ke eNingizimu Afrika ngicabanga ukuthi inizazi kakhulu ile nethi ke amantombazane yesibili malipatile angazi ke kwakudlalwani ke lapho ke makuthiwa malipatile yeni into enjalo kodwa ke ezinye zengoma ke ezatrenda kakhulu noma ke eyaziwa ngazo lensizwa kanti ke futhi ke kuyacula nabaculi ke la kwi industry ke kakhulu ke kuyacula lapha no Real Kadafi uZuko uDJ Lifestyle yacula futhi kanjalo no Bejane kanti Ningizimu Afrika sogcuma sihlale simamukele ohlelweni lwethu la namhlanje qhala kithi sokubongela ngizobingelela ababukeli emakhaya sure kwenzeke engicabanga ukuthi njengoba ngila nami ngizokwenza kwenzeke hayi suka ushayile khehle lami ushayile nje anoshaya ugadlile right masikhuluma ngomsendi wangenpela shithi bakhona abangebona abangempela shithi bakhona bokudlala leli gama lika Mcent elami yeah alisuke lapha kusandile sure linomlando lela gama nalo eceleni yes linomlando lela gama ngoba ngisho noma ngathiwa uyalibhala libhala ngendlela ehlukile hayi njenganabanye uMcent hayi ke usazosifundisa ngoba samele sikusearch sikufollowishe sikubone ukuthi into zakho ihamba kanjani njengoba ukhona ke kahlahla wena ufana umuntu okuyikhona ku entertainment industry kwezikaqedisa isizungu ngoba uyatholakala ku music uyatholakala ku acting uyatholakala kuma when we organizing ama events right so ke ngifuna ke sibheke like theni mina ngiqala ukukwazi ngayisikole ngaqeda ngo2011 ngathi ngiyafika ngo2012 ngisaxoxa umlando ngawina enye indondo ngaqala lapho kuvelela ukwazi ukuthi nami ngiwina indondo yokuba umhayi wenkondlo yawanga losuku ovelele kuyinyanga yamagugu so insizwa yakithi from eminyakeni edlule uqale ngo2010 ungena kwi industry kuze kufika manje angikuboni ngokwami ukubuka angikuboni uRicha igoli yakho mhlawumbe nizongitshela hayi Khumalo sengi right but kungabe yini lenza kungafikeki la ufisa ukufika khona kwi entertainment wamuhle umbuzo sure ngicabanga ukuthi nabanye mhlambe abake bangibone sure abakwazi ukushizila kwami noma isikhathi esengisihambile le industry bake babe nayo imibuzo ukuthi hawo okay right ingoma yakho siyayizwa yini kubambeni kwesinye isikhathi nami indlela engizama ngayo ngiye ngizibuza ukuthi kahle ngempela kwenzakalani yabo nami ngingabi nazo impendulo ngoba la kulomculo esiwenzayo uma ungena ku industry kumele ungene ngothando ungayi ngokuthi ngiyela imali ngoba uma ukuthi uyela imali mhlamba ngabe sengayeka ngagive up kodwa ngisenalo lo themba ukuthi no ukuthi ngishizile kangakanani noma sengithatha isikhathi esingakanani ngingahlaliswa yiloko phansi ngeke ngize ngihlale phansi ngingakafiki mina la ngifisa ukuthi ngiya khona ngisho ngabhekana nama challenges amangakanani in other words nawe uyabona ukuthi yes ukhalo likhona angifiki la ngifisa ukufika khona so kuye kube njani umuntu azokutshela ukuthi hawu mfowethu namanje usasavalaza ngoba ngisho nami from 2011 from 2012 ngiqala ukwazi singamajida sonke uyambona umjida futhi into yakhe mayisehlangana ukuthi no okay le into yakhe yahlangana manje but nami ngiyakubona nami nawe siyayifanela mhlawumbe kodwa ngiyabona ukuthi lo mjenge ngimficile ku industry but still izinto ehlangana kuba njani mekutshela cash ukuthi hayi indoda noma sethi uyeka lento yakho man because abanye bayasho yinye into ngeke ngitshele yona ngiyangitshela ukuthi
ungazi kufana nokungaboni. Sure. Laba abangazi one day bayokwazi ukuthi no yazini bekufanele. Yo. Mina engakusho ziningi izinto ezingibambile. Yeah. Okusempeleni fanele ngabe ngikude kakhulu. Ziningi izinto ezingibambile from la ngizalwa khona. Ekhaya. From ekhaya. Yes. So uma ngabe uzokwenza lento ingekho isupport and nento sokuyikhuluma ungathatheki serious, ezinye izinto ziba nzima. Ngizolinganisa nento yasemsamo. Yes. Uma kuzoqhamuka izinto zasemsamo kuwe ezikuvimbayo wena ozibonayo, umuntu ongakuthathi serious akukho izi ukuthi athathe serious into eyishona. I understand futhi. Yes. Ngoba akona ayikutough. Tough mfana. Tough. Ake usufika egcineni ke mfana kwenzeke podcast ikhala madoda la kujabula thina sonke because kufuna siyishare lempilo esiyiphilayo mhlambe ungabi namali mhlambe ungabi namali kunawo umthelela kuwena mhlambe sithi abazali bakho mhlambe uzela uJacob Zuma ubumnandi kabi yami angifuni ukuqamba manga yabona ukube nginayo imali angabe sengifikile la ngifuna singiye khona ngoba yonke into eyenzakala la emhlabeni idinga imali. Yeah. So manje noma enkingene nginazo noma ngiye ngithi ngiyithola imisebenzi but kuyenzeka ngiba nayo inhlanhla ukuthola umsebenzi. Yes. Kodwa kancane inyanga iphelile ngisebenza. Uma kwenzekile yaphela inyanga ngisebenza kunento ezovela ibe serious ezodinga ukuthi leyo mali ngiyisebenzise noma ngiyifuna fanele ngiyisebenzise ngiyiqede lo mali. So ezinye ke zezinto ke zivele nje maduzana ukuthi no yazini relax. Yeah. Kodwa ungayiyeka into oyenzayo, relaxa uhambe ngendlela ofuna ukuthi uhambe ngayo uzofika la ufuna ukuya khona. Ake sithi Mcent industry mina I respect you my brother. I know ukuthi masikhuluma ngama hustlers corner, sikhuluma ngamajita ayibambela impilo ayizabalaza esikhuluma ngamajita afana nani eswaficile ephusha futhi angazange complain komunye umuntu angazange njengoba usho spoon feed mhlawumbe ekhaya uyayithola isupport yanele uyayithola imali right yonke into ukudla kesiswini kusuka kuwena uyayihlanganisela yonke into umqasho uyayikhokhela uyabo yonke into nje iphethwe wena ngifuna ukuchecka uma ngathiwa kuyenzeka nje nanga Mcent siyavuka kusasa akasekho emhlabeni uhambe esahustlisha angenamonto engenayo umuzo omkhulu engenamali kodwa siyamazi ukuthi bekhona kwi entertainment industry yini ongafisa ukuyitshela umuntu omusha noma ongafisa bayifunde ngempilo yakho ngani miyangithola ukuthi let's say sithi nje Mcent wangempela usandile khuzwayo liyavala ipage lakhe namhlanje yini umele ngiyifunde ngempilo yakho so far into engafisa ukuthi ayifunde umuntu especially umuntu osuke ngena kule industry le ekuyiyona edinga abantu. Yeah. Kule industry kumele ungene ngothando. Uma ungenalo uthando uzophelela endleleni. Sure. So engicabanga ukuthi abaningi asebengibonile baboni noma bengakayiboni impumelelo kodwa bangibonile ukuthi nginenkani and impilo yami ngilwela nganani and yini inhloso yami. So ulayini engithema ngingena ngiqala kulento angizange ngize ngiphume kona namanje ngisahamba kona. Ngiye ngisho ngithi abanye bazibahleka ukuthi hayi angathi usiyashwabula ke manje. Ngithi mina hayi angishwabuli but hayi isikhathi singashaya ngithi hayi kulungile kodwa kusalayo ngo give up mhla inhlabathi ahlala esifubeni. Yes, power. Ilonto engiyitshela ngisho uma kufanele ngizame ngize ngife kulungile ngizama ngize ngife. Yeah. So sinabantu abafana namakhansela, sinabantu abafana abangabacula abadumile singamajita azabalazayo. Mhlambe if you come forward to those people that maybe we refer ukuthi they can help us. Uyathola usizo mhlambe are you happy with people aba around wena abazabalazayo asebe right mhlambe ukhanjwa ngisho khona ukhansela khona umculo mhlambe odumile owadibana naye wamthetha ibrazo nami ngiyacula mfethu ngicela ungisiza lana naye inamba ngicela iphi inamba yakho yabona into enjalo ngabe usizo olidingayo uyathola yini ngeke ngishonele nale kuthafa asizakala especially thina ama artists asazama esafisa ukuphumelela. Yeah.
akukho lula ukuthi sithatheke serious. Yeah. Yize noma ibonakala into esiyenzayo kodwa kunezinye izinto ekufanele ngabe ziyithi kuthina. Kodwa sigcine seyiphelele endleleni. Ukuthi kudalwa yini ke nathi asasi. Mhlambe one day nathi mase siphumelele sokwazi lokho asazi lokho. Okanye mhlambe nani ngenza abanaka abanye. Yabona uma ngabe into uyisebenzele kanzima. Sure. Kulula ukuthi uyiphathe kahle. Kodwa uma ungayisebenzelanga kanzima uyiphatha isinoma kanjani. Yes. Kufana nendlela ukuthi ukuyihambile uma ukuthi ushizilile. Ngesikhathi usuphumelele thatha isithombe sakho wena usashizila ubuka omunye umuntu oshizile ukuthi le nto iyajabulisa imnandi. Mfana kithi. Ngoba kunomuntu oyipharo ngamgxeka ukuthi lo muntu lo uyipharo. Alukho usizo. Inkinga abhekene nazo awuzazi. Wena ubona lokho kubonayo kodwa imumva lakhe awulazi. Yeah. Iyathasha mfana. Yes. Iyathasha mfana isenza sithobeke kakhulu because umuntu uyeke kubuke ifront yakhe asho konke akuqede ngawe but uma ungasethiwa uzana ngemva lakho engathwala izandla ekhanda ethi le ndoda kanti ithole unzima obungaka kodwa ke noma ngathiwa bengaku understand kuba lula ukuthi understand no yazini bekufanele. Yeah because bengazi background yakho. So far mfethu sayixoxa indaba yethu as ungumculi nawe uzabalaza mhlawumbe uhulumeni are you happy ngendlela afanishina ngayo ekulekeleleni amaciko ethu kakhulukazi amaciko lawa asavela ngoba mhlawumbe aphezulu asiwazi bathina sonke sisaphusha la phansi saphusha umshikashika right so ke kungabe ama artist as a artist elizabalazayo elaphansi kwi ground floor unjani are you happy ngohulumeni? Kahle kunegama engifuna ukulikhipha elingaphezulu kokuba ungabi happy. Cha angekho happy. Mhlawumbe kube khona elinye igama ngabe yalisho angabe ngiyalisho manje angazi ukuthi ngingathini angekho happy lokwangempela futhi. Yazi lapha njengoba ubuwa umhlelo womcimbi sithi lapha uma ufuna uxhaso laphana have kunzima bakufuna amaphepha asisho ukuthi we need to comply guys you must comply kodwa kukhona kunye kubona ukuthi ngathi akusena sidingo ukuthi because sometimes ukubona ukuthi omunye umuntu uyafika lithola usizo uthi uyafika wena ungalithola usizo mhlambe akhona ukuthi nathi amaphephethu noma izinto esiyifunakalayo noma ifuna ukuthi kuphela thina sibancanyana ithini into ngoba kahle uma uthi wena uyacomplaina ngohulumeni ukuthi noma awukho happy ngendlela okwenzanga ngayo ngoba usizo kulufuni ungalithola ngakusho nje mawusungena mali awulutho kulomhlaba esiphila kuwo. Yes ngoba kuneminyango ongeke ngisho ngathi into yakhe i-right kanganani kodwa uma ungena mali sothi ngokwazi ukuvula odinga ukuthi uvule ngemali isikhe sakho nemali so uma manje into yakho nje ifana nento efile noma washaya ikwaito yakho ushaya ama drop lapha nento enishaya abafana bakithi lutha kulo kodwa ke mfethu nanga umuntu sesikhundleni nanga umuntu uphethe usizo uthini kuyena buthi uliphethe usizo njengamanje uthi ngiyanizwa Dr Life ngiyanizwa ngiyakuzwa Mcent ngempela nginayo into enginayo uthini ukuthi aka just come forward alalele ukuthi siphetheni engingakusho sure ngiyafisa kube lokho ngabe sekuyenzeka manje kodwa ngavula izandla zami ngivula inhliziyo yami yes bese ngiyamprove kahle yini inhloso yami ngeke ngihlala iminyaka engaka entweni ngingenayo inhloso ngayo ngingenalo uthando lwayo ngikwazi ngisho kuyoperforma le goal ngiya kwi-event engiyosidayisa kuyona ngingakhokheliwe yes ngesimo sokuthi nginothando kulento angikhaleli lokuthi ngispend imali yami ngiyogibela ngibhuka ngemali yami ngolala ngizoperforma lapha but the only thing engiyaziyo akekho umuntu ongaqasha engakwazi so kumele ukuthi usidayise ukuzokwazi ukuthi uqashwe. What I will be saying now it's painful right yeah ngifuna ukuchecka ukuthi uyintwana nawe mhlawumbe unencosi unayo incosi nginayo incosi how's painful ukuthatha imali uhambe uyeperform ngezokuthola imali engabe imali lekhona unika incosi yakho ikikuficele uphathi ukuthi usho ukuthi yeah ayithatha ngokuthatha lo 200 engabe nginika incosi yami ngoba senginayo ingane but njengamanje ngiqhubeka mina ngiphusha istruggle sami. Yabona impilo ifana
nalento enziwayo ukubhejela ibhola. Yes. Kuyenzeka ubheje ngo5 Yeah. uzitshela mhlambe kuzothola 20,000. Ngenxa kunale inkinga lezi esisuke sethi okay. Ngalo 500 ngizokwenza ukuthi lento ezophelela la. Why at least angenza ngcono kuzokwazi ukuthi ngithola ukuthe xaxa. Kani la usushayeka khona. Akho lutho. Ungatholi lutho ekugcineni. Kodwa lento ngathi lento ihamba nothando yabo into mangabe uyithanda kwesinye isikhathi kunezinto ezicabanga late ukuthi yazi mhlawumbe akumelanga ngabe ngenze kanje. Yes kunezinto oyicabanga lesi ngesimo sokuthi lonto isuke ila kuwe. Yes. Asazi ke thina etsezwa esizelela ngaphandle ama hustlers asazokutshela ukuthi ekubanzima kakhulu because you need to choose ukuthi uchoose ngapha noma uchoose ngapha. Kodwa kusala imali isuke ikhona isuke incane kakhulu. Ake ngiye embuzweni yama u3 sesayiphetha lembenga. Akho lutho mfethu uyazi lezinto mfethu uyazi Kwenzekwenzeke mfethu. Hayi into zokuthusa mfethu. Okay. Alright mfethu. 3 questions ningizema Africa. Uzoyishaya mva ngithe ngizomenzela into ezincane. Right, okay. First question, Mandla Maphumulo. Ubalo. Shimora Mampich. Awu. Uthi Shimora Mampich angazi ke. Kunina ningizema Africa ukuthi uqinisile noma akasho khona. Umuzo wesibili. Sithi siZulu kubamba ezingelayo. Leso saka sisho ukuthini ngempela? Kubamba ezingelayo. Kunonto engekuyithola uhleli. Sisho njalo sithi nje kunento engekuyithola. Ngithatha angikuzwa kahle ayazi angikuzwa la. Right. Ngeke ngithi ngifuna ukuye drobheni engingayi kokugibela. Kumele ngigibele. Yes sizile umuntu ayikho inyamazane engeza endlini. Uma udinga inyamazane kumele ukuthi uhambe uzingela ukuze ukwazi ukuthola inyamazane. Ayikho inyamazane engeza endlini. Yes. Fana nemali uyithola imali ungasebenzanga. Bamba ezingelayo. Ningizima Africa if you happy ngempendulo yakhe. Kuwena mina I don't know. I don't know. When you happy? I know angazi. Mina umgomo wale podcast ithi ngibuza kuphela. I-answer ibhalwa la. Useyobona mase kubhala ama comments ukuthi ushaye khona. Angeke ngithembe ukuthi you're right. Ukuthi ngiyokwazi ukuthi wena ubeyile. That question. Question number 3. Elumpelela ungqongqoshe. Yes. Ungqongqo. Mawuqede kumpela angifuni ngichazele ukuthi umuntu kanjani bese ngitshela ukuthi ubani ungqongqoshe we wakwa art sewathiwa manje sports art and culture sekwahlangana ngithi leya department ubani oyiphethe leyo department but asiqale iqaleni ukuthi sipelele ungqongqoshe. You and hayi sikuzwanga usukushaya mara. Okay. U yes N G Q O N G Q O S H E ungqongqoshe. Angazi ngibusela ngakwena ngasekhaya uthi usho njalo uthi ungqongqoshe ilokho akushilo. Last question. Okay, ungqongqoshe ke wezamaciko ubani? Phela uthe ufuna imali wena uthe ufuna inkece wena. So ke awukwazi ukuthi kanti uyifuthi hlabele bani nje wena uyifuna kwemnyama mhlawumbe uyifuna kwabani iphi kwa agriculture mhlawumbe uyifuna lapho agriculture ubuli artist. Umuntu omdala abizwa ngegama. Ngiyahlola. Umhlonishwa akabizwa ngegama.
ngafundiswa kanjalo kathi umuntu omdala akabizwa ngegama Nkosi yami. South Africa bekukabe besikuphethe umhlonishwa nje ngalokho ungqongqoshe wezamaciko umbizi ngegama la umuntu omdala akabizwa Minister of Sports what Department of Sports Arts and Culture asembizi ngegama umhlonishwa omkhulu lo mina kangazi vele ukuthi ubani kodwa ke umbuko ngasekhaya usezosithikela la ngezantsi ukuthi iartist besiliphethe namhlanje liphendwa kanjani mfowethu esandile mfuka khuzwayo siyabonga kakhulu mfowethu ukuthi ube ingcenye uvume ukusuka ngasekhaya uzosinika umsebenzi wakho ngomculo wakho wekwaito kanjalo nehouse ukuthi uhamba kanjani kanjalo kwiacting kanjalo futhi napha nekuhleli imicimbi uma sifisa ukuthola umculo wakho mhlambe siphethe ukhona umsebenzi ozayo down the line unjani uyapheka ihit mhlambe because ngiyanazi mhlambe nina anisibe abantu bangapha mina imkhakha ngikhipha ama albums nginishanje ama single elandelana okwamanje khona ingoma engisayiphusha ekhona yes khona ingoma engisayiphusha isihloko sayithi imali yeah ngicabanga ukuthi yona uzoyiperforma vele namhlanje yeah impela kunjalo ngicabanga ukuthi ababukeli bazokwazi ukuthi bayithokoze itholala kanjani mhlambe enkundleni lezi zokudownloada kuma social platforms okwamanje isatholakala ku YouTube na kwi Audiomack yes la isatholakala khona okwamanje so umunye ufuna ukuxhumana noMcent izithini inombolo noma uFacebook uma ukuthi kuze kube uFacebook Sandile King Mcent wangempela bese kuthi ipage Mcent wangempela RSA RSA wakhona ubhala ngamagama amakhulu yes khona negebe ngayani yes bese ngilungisa lela gama lika Mcent ngizocela ukuthi ngispele because abantu abaningi bahluleka ukubhala uma ngabe ubhala igama lika Mcent M C E N T wangempela ngisho ngathi Mcent kahle kodwa shothi ukuthi ejala akusona izulu kushilo mina athi kodwa khona ngeke njalo right uzokwazi umthole enkundleni zokuxhumana inamba angahle ngiyibhumbu inamba iyaphuma inamba ngoba umuntu ozofuna ukusebenza bafethu yeah inamba iyaphuma Nkosi yami ngoba siyafisa ukulekeleleka yes ukulekeleleka inamba yami it's 079 yes 01 00 788 yes 079 sure 01 0078 yafonele ke WhatsApp sithemba ke engineer ukuthi uzobe sesilungisela ke lezi zinto eseseyibizile ukuthi utholala kanjani kodwa ke ningizema Africa ngale kokuthini mfowethu asibonga kakhulu ekutheni usivakashele mfowethu umsebenzi wakho sengathi uNkulunkulu ngakubusisa akukhumbule mfowethu uphushe qhala kuyithi ephambili ngifunda okuningi ngawe kuningi futhi ngisazokufunda nengisayimisela ukufunda ningizema Africa bekungaka bese kuphethe namhlanje ohlelweni lethu la namhlanje kwenzeke podcast ulinde kuhle ngwakhumalo isibongo insizwa ke yakwanongoma le ehlala Nkosi ithi khumu kodwa izokushiya nje wedwa untandanekile kungekho ukujabulisayo nansi ingoma kaMcent wangempela uthe imali thank you Ngendaba siyakhipha mpinchami ngisengendaba siyakhipha mngani wami mali ungenza ngalali we mali ungenza ngalali we awungisengendaba siyakhipha mpinchami ngisengendaba siyakhipha mngani wami mali ungenza ngalali we mali ungenza ngalali we awungisengendaba siyakhipha mpinchami ngisengendaba siyakhipha mngani wami mali ungenza ngalali we mali ungenza ngalali we ujuza umayikhethele nami lona ngisikhethele sanela ma ungiphendele ibuzo ngikuthengele nyakaza masikebengu yasho le yasho le ujuza umayikhethele nami lona ngisikhethele sanela ma
ubusuku bonke namhlanje silale Asgroove ubusuku bonke namhlanje silale Asilala ubusuku bonke namhlanje silale Asiyekeleni Siyekeleni Siyekeleni Asiyekeleni Ayasilali Siyekeleni Ayasilali